masikhuluma about God's divine intervention, ukungenelela kaNkulunkulu, you need to understand ukuthi anything that is divine is at a God class. Noma yini into esithi isebunkulunkuluwini isezingeni likaNkulunkulu. And now ngiyafisa ukuthi understand ukuthi at God's class asikho isimo esihambe kakhulu esingeke silungiswe. Awuthanini amen. At God class there is no situation, there is no life that is too far gone that cannot be renewed. Uma sikhuluma ngezinga likaNkulunkulu asikho isimo ezingeni likaNkulunkulu ekuthiwa si beyond repairs. Uma sikhuluma ngezinga likaNkulunkulu, it doesn't matter noma ngabe kuthiwa leso simo sesifile, noma ngabe kuthiwa leso simo sesingcwatshiwe, noma ngabe kuthiwa leso simo sesinuka. Uma sekukhona uNkulunkulu kuleso simo, uNkulunkulu maka decide nje ukuthi uyangenelela kuleso simo, ubokwazi ukuthi leso simo siyoba sengathi asikaze sibe njengoba ade siyiso. Nisekhona bathandekayo. Ufakazi walokho Lazaro mayifile, baza bakhuluma amazwi ukuthi Nkosi ukuba ubukhona umnewethu ngaye ngafanga, ngoba babazi ukuthi ayikho into efayo ebukhoneni bakhe. Kodwa uma kwenzekile yafa yena engekho, unamandla okuyibuyisa. Awunisekhona bathandekayo. Now uma sikhuluma ngobukhona ngeGod class noma sikhuluma ngezinga likaNkulunkulu, ngoba you need to understand ukuthi akhona amazinga kodwa likhizinga elifika ezingeni likaNkulunkulu. Now ezingeni likaNkulunkulu you must understand ukuthi yilapho kwenziwa khona izinto zibe zintsha. Oh Jesus. In God's class or in God's standards, things are renewed. Ingakho lithi iBhayibheli yena ukwazi ukubuyisa ubusha bami njengokhozi. Oh Jesus. Ngoba God class noma ngabe kuthiwa into isindala kangakanani kodwa uNkulunkulu uyenza ibe yintsha futhi. Number 2, you need to understand ukuthi at God's class ezingeni likaNkulunkulu noma in God's standards things are restored. Amen awukho la inkosi. Amen. At God's class izinto ziyabuyiselwa. Ake ngiphinde futhi. Izinto ebukhoneni bikaNkulunkulu noma ezingeni likaNkulunkulu ziyabuyiselwa. And I want you to understand ukuthi uNkulunkulu akakhathazeki kakhulu ngokubuyisela izinto ngaphambi kokuthi abuyisele umphefumulo wakho. Oh Jesus. Ngiphinde futhi uNkulunkulu ukubuyisa kwezinto is not so much of a big deal. Kodwa into afuna ukuyikhathalela ukuyibuyisa kakhulu umphefumulo wakho. Hallelujah. Ingakho uma uDavid ekhuluma ethi wena Nkosi uyawubuyisa umphefumulo wakho. Oh Jesus. You restore my soul. And I came to declare ukuthi noma ngabe kuthiwa umphefumulo wakho uzukhathazeke kangakanani, Jesus. kodwa khona uNkulunkulu emazulwini Hallelujah. okwazi ukubuyisa umphefumulo. Oh Jesus. Awunisekhona bathandekayo. Hallelujah. Kukhona uNkulunkulu okwazi ukubuyisa umphefumulo Oh wakho. Jesus. Awunisekhona bathandekayo. Hallelujah. Namhlanje ngizosho ukuthi noma ngabe kuthiwa usukhathazeke kangakanani, Jesus. kodwa nali izinga likaNkulunkulu likudonsela ekuthenini wenziwe kwabusha. Nali izinga likaNkulunkulu likudonsela ekuthenini ubuyiswe umphefumulo wakho. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Oh, Jesus. Now,
ngisakhuluma nje about God's class because at God's class noma at God's standard kubuyiswa umphefumulo wakho ubuyisa nezinto awutshela makhanda kubuyiswa nezinto kubuyisa nezinto noma sayibuyiswa izinto sibuyiswa kayisikhombisa hallelujah de Shumayela umfundisi izole ekhuluma ukuthi uNkulunkulu wamyekisa ukudijeya kodwa namhlanje usebuyisela izinto angayicelanga ngoba uNkulunkulu akakweneti umuntu. God does not owe anybody. Uma ke wanyukela ezingeni lakhe awunisekhona bathanda ingakho mayikhuluma uPsalms 24 uthi ubani oyokhuphukela entabeni kaJehova na ubani oyoma endaweni yakhe engcwele na ngamanye amagama izinto zenzeka make waphakama wayesingeni likaNkulunkulu bese ubona izinto ebese zindala zenziwa zibentsha ubona izinto ebeyilahlekile zibuyiswa ubona izinto ebeyikalekisiwe zibusiswa izwi iBhayibheli lithi sibusiso sikaJehova siyacebisa lithi asenezela usizi ngizokhuluma namhlanje ukuthi noma bethiwa wakalekiswa noma bethiwa walahlwa noma bethiwa kwathiwa awusoze waba yilutho kodwa ezingeni likaNkulunkulu kukhona isibusiso esiqinisayo esiyenezela uthi somebody shout hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Quickly. Thank you, Jesus. Hallelujah. Now ezingeni likaNkulunkulu angazi yini ngikhuluma ezingeni likaNkulunkulu kukwazi ukuthathwa nezinto engasanyakazi zifakwe lento ekuthiwa ugobo zifakwe ugobo ke amandla okwenza izinto ade ungakwazi ukuzenza. Hallelujah. Ngamanye amagama make wafika ezingeni likaNkulunkulu ufika lapho uNkulunkulu akunikeza khona ugobo lwakhe kuthi noma uhamba uhluleka kodwa uthi uyagoba ikhanda lami ngamafutha uthi indebe yami iyachichima uthi impela ubuhle nomusa kuyangilandela uthi imihla yonke yokuphila kwami ngiyohlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Awutshela umakhanda I'm anointed for this. Awutshela umakhelwane ngikhotelwe ukuphila lapha bethiwa ngiphile khona ngikhotela ukuphumelela lapha kuthiwa ngengiphumelele khona ngikhotela ukunqoba lapha kuthiwa bengenqobe khona uqobo lufika phansi kwempilo yakho lenza ukuthi unqobe izinto ezinkulu ngezinto ezincane. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Pants, Batania. Pants quickly. Funuketa. Uqobo likaNkulunkulu lwenza ukuthi ubulale unqobe izinto ezinkulu ngezinto ezincane. Hayi aningizwanga. Uma uNkulunkulu ekunikeza uqobo ukunikeza amandla onqoba izinto ezinkulu ngezinto ezincane. Oh Jesus. Davide yini uvela ukhetha ukuyolwa nomuntu ophethe inkemba ophethe ingula ophethe umkhonto wena kodwa mangibheka uphethe amandla u5. Hallelujah. Masibheka kulempi oyoyilwa bakhona abantu abaphatha into emane abakwaziyo ukunemba kodwa wena awuyiphethe nangeskill uyiphethe ngoqobo. Kwathi ake ngikhulume ePietermaritzburg ukuthi kukhona uqobo olusha oluza phezu kwempilo yakho kunoqobo olusha oluze emndenini wakho kunoqobo olusha oluze ebhizinisini lakho luzokwenza ukuthi unqobe izinto ezinkulu ngezinto ezincane. Somebody shout hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
you, Jesus. Hallelujah. Now, awuhlalani phansi bathandekayo ngifuna ukuqeda. I want to finish. But I want you to understand this. I want you to understand. Ukuthi lapha sifunda khona uJesu ufika kukhona amadoda aseyovala ishift. Ufika sebeyayivala ishift. Bayiqale lishona ilanga. Kwaze kwasa. Ababoni lutho. Now kwaze kwasa ababoni lutho. Now ngifuna ukusho lento ukuthi ukungaboni lutho kuze kuse is optional. Aningizwa. Kuyenzeka wenza into ngesikhathi okuyisona kuze kuse. Kusho ngakhuluma. But ngifuna ubambe lento ukuthi ushikila ubusuku bonke kwaze kwasa akusho ukuthi uJesu uvimbekile ukwenza izinto ebusuku. Khona abantu abahlala ebusuku bathi ngilinde kuse. Tell me, you don't have to wait for the morning. You don't have to wait for the morning. Ngizwe iBhayibheli lithi weeping may endure. Alishongo ukuthi weeping will. Okay, ngiphi. Alishongo ukuthi weeping will endure for the night. Lithi weeping may endure for the night. Namanye amagama you decide in the night ukuthi ufuna ukuhlala ubusuku bonke ushikila. Noma udecide khona ebusuku ukuthi ngeke ngilinde kuze kusekuseni. Ngizophuma njengoPetro phakathi nobusuku. Hallelujah. Awunisekhona bathana. Ngizophuma kuboshiwe ngithi I'm not waiting. Hallelujah. Light in the night. Ngizokhuluma nabantu namhlanje abathi I am in a night season in my life. Impilo yami idavuze ebusuku. Let me tell you sikhonza uNkulunkulu okwazi ukungenelela ngisho phakathi kobusuku. Lithi iBhayibheli uPaul benoSilas babekade beboshiwe beshayiwe kodwa phakathi nobusuku bezwakala behlabelela bezwakala bedumisa bezwakala bethandaza kwenzenjani sikhonza uNkulunkulu ongalindi kuze khanye kodwa sikhonza uNkulunkulu ongangenelela phakathi ebumnyameni. Kwathi ake ngimemezele namhlanje ukuthi nangu uNkulunkulu engenelela empilweni yakho lapha dedwa usaboni khona. Ngizomemezela ukuthi uzokwenza indlela phakathi ehlane uzokwenza imfula kwehlongasini. Nangu uNkulunkulu and I'm not gonna wait until the morning, but I'm gonna come in your night season. Awutshela umakhelwane wakho ukuthi namhlanje I'm saying bye-bye in my night season. Oh, it's in the night, but I will experience the day in the middle of the night. I will walk in the middle of the night. I will be free in the middle of the night. Wabathe iBhayibheli lami indodana yomuntu ikhulula ngoba abakhululekile impela. In the name of Jesus, you are free. In the name of Jesus, you are delivered. You have been in the night for too long, but it's time to arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. Darkness will cover the people. The darkness will cover every environment, but the light. I'll say yakanya man, yakanya. It's so short. Who's in yakanya? Nasema respect. Yakanya. Nasema. Hallelujah. Thank you, Jesus.
uJesu mayifika ufika sebeshikile ubusuku bonke bangena i-night shift bangihlala phansi ukuze ngihambe na ngifuna ukusho la bangena i-night shift ngoba bayazi ukuthi umdobi wangempela udoba ebusuku ukudoba kwabo kune timing ngoba uJesu mayengakafiki wenza izinto ngetiming yabantu ningizwa awukholelwa itiming kaNkulunkulu ukholelwa itiming yabantu ukuthi wena uzoba right mhla wathola umsebenzi wena uzoba right mhla washada itiming yabantu leyo kodwa itiming kaNkulunkulu ikwazi ukufika itiming yakho ingasasebenzanga bese uNkulunkulu I've come with my timing kodwa ke ngisho lento ukuthi kunendoda eyihlale for 38 years ngasekhibini njalo linyakaziswa phambi kwayo kodwa kukhona umuntu ongena phambi kwayo kwasho ukuthi uyayazi timing uJesu mayesefika ukuthi uyathanda ukusinda nami uthi timing ngiyayazi noma bekuthiwa ngiyathanda ukusinda kodwa ngidinga umuntu Hallelujah. ozongifaka Jesus. wayesethu uJesu isikhathi sokushintsha itiming yabantu kungena itiming kaNkulunkulu ngoba kwi-timing kaNkulunkulu awudinga abantu udinga uyena lowo owayekhona nokhona nozoba khona udinga yena ukuthi avela athi sukuma uthabathe uhlaka uhambe akangikhulume namhlanje ukuthi khona abaneplan ukuthi bayosindiswa mase bebadala kodwa nayi itiming kaNkulunkulu izothi today is the day that the Lord has made. You must rise and worship him. Somebody shout yes. Yes. Hallelujah. Let me push this. Now little Bible lami Bishop Lambias. Little Bible lami uma uJesu ufika sebewasha amanethi. Sebewasha, they are washing their nets. Oh God. At least noma bengabambanga lutho kodwa ade bese nayi expectation ukuthi noma ngingabanga namhlanje kodwa ake sihambe siwawashile kodwa mina ngizosho ukuthi there is no other day. Oh Jesus. Namhlanje is the day. Hallelujah. Today is the day. Ujesu mayifika ufika usethi ke kuPetro ngiyakubona uwasha amanethi ongiboleka isikebhe sakho yabona ke khona izinto uJesu mabesichazela ngazo ungaze uyitshele ukuthi uJesu uboleka ngoba eboleka kanti uJesu unayo yonke into. Okay, angiphindi. uJesu unelanguage yakhe engafani nelanguage yabantu ngoba uma ekhuluma ngokufa kaLazaro uthi uLazaro ulele bathi laba umelele uzovuka useyabachazela cha ilanguage yami le ngokwayena ilanguage ufile khulumani numbers. Hallelujah. Vice versa Mark chapter number 4 verse 35 iBhayibheli ikhuluma ukuthi uJesu wathi asiye ngaphesheya kwavuka ivunguvungu bazama ukukhipha amanzi emkhumbini base bethi awunaki nakuba sibhubha na but before basho njalo bathi wayesemkhumbini ngemuva elele umuntu olele uma kunokukhala kwabantu kuneyivunguvungu uyavuka thuke. Number 2 uma nimvusa enye into uyayilula nje
ngoba uvuka ebuthongweni. Kodwa uJesu uvuka uyaveza ukuthi bengalele. Bona lento abathulele aba understand ukuthi he was resting. Nkosi yami. uJesu was at rest. Why was he resting? Because he knew ukuthi mangivuka la there is an assignment. Wavuka wakhuza ulwandle wathulisa umoya. I'm trying to tell you ukuthi uJesu mayifika ufika uthi ngibolekeni isikebhe senu. Now uJesu mayithi ngibolekeni, he's not borrowing to take. He is using the word borrow to get something to you. Nkosi yami. Aningizwa? uJesu ufuna excuse yokuthi uma esekwenzela kungabi ukuthi noma abacomplainayo eceleni bathi wenzela ngoba unjani. Ufuna excuse yokuthi ngikunikeza iattention ngoba nawe unginikeza iattention. Okay, asiye kuMatthew 6:33. Lithi funani umbuso kaNkuluNkulu Hallelujah. nokulunga kwakhe. Bese zonke izinto ziyonezela. Amen. Akanayo uNkulunkulu inkinga yokunezela. Kodwa ufuna iexcuse yokuthi lo ongifuneka nje ake ngenze excuse yokuthi ngisebenzise ukungifuna kwakhe Oh Jesus. ukuze ngenezele kuye. Hallelujah. I'm coming. uJesu ufuna iexcuse nje. He's not borrowing. He's trying to get things to you. Angiphinde futhi. Mawufunda isambulo lithi iBhayibheli, bheka ngimi ngasemnyango uyanqonqoza. Uma umuntu ezizwi lami avule, ngiyongena. Ngidle na why ethi ngizongena ngidle angasho ukuthi ngiyongena adle ukudla kwami. Okay, aningizwanga, it's a miss call. Let me call again. Uthi ngiyongena ngidle naye bese naye adla nami. Akaqali ngokukunika ukudla kwakhe. Ungena athi ngizodla ukudla kwakho. Hayi. Ukuze manje ngadla ukudla kwakho ngibe neexcuse yokukunika ukudla Oh kwakho. Jesus. Wena uzonginika ukudla kwakho okuphelayo. Kodwa mina ngizonginika ukudla kwami okungapheli. Hallelujah. Wena uzonginika imfino yakho. Mina ngizokunika amasalada. Oh Jesus. I'm not trying to get from you. I'm trying to get things to you. Hallelujah. Awunisekhona bathana. So Jesus. uma ethi Petro ngiboleke isikebhe sakho. He is trying to get a miracle to him. I came to declare to somebody ukuthi ngoba ula namhlanje ebusuku ungayitshela ukuthi ngisuka kude ngizela Jesus. kodwa uJesu ubezama ukuthi ube la so that he can get something to you. Hallelujah. Mawuhamba ngeke uzuhambe ngendlela ofike ngayo. Jesus. Uyothi uphuma ubheke ekhaya izinto iqale ihlehle endleleni yakho. Uyothi uphuma ubheke ekhaya kuthiwa the steps of a good man Hallelujah. are ordered by the Lord. Jesus. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Number 2, uma ethi ngiboleka isikebhe sakho usethi push. What is push? Sipushelana ingoba sisosebeni. It's on the ground, it's on the seashore. Usethi siphushele emanzini. Ngoba uNkulunkulu izinto zakhe ayiqali usebe noma the shore, it stands for the physical. It stands for the physical realm. Oh, angiphinde futhi. The physical realm is where people have control. Kodwa umuntu makwamfaka emanzini, amanzi athatha icontrol. Into emsizayo omunye ukuswima. Mayingakwazi ukuswima kahle, amanzi amisa lapha athanda khona. Because it stands for the spirit dimension. Because in the spirit dimension umoya uphephetha lapho thanda khona. Makwangena la umoya uya lapho thanda ngakho. Now but I'm trying to tell you this ukuthi uma bepusha uthi Jesu, I'm not going to speak from where you stand. I'm not going to speak from where you are sick.
Angizukhuluma osebeni lapho gula khona. Ngizokhuluma emanzini lapho philiswe khona. So angikwazi ukukhuluma kwilevel eyodwa nawe. Ngoba ngizothi mangithi uzophila uthi kodwa uthe udokotela sekuwes. Funeka ukungiphushe ngiyoma lapha ezweni lokomoya. Bese ngilanda izinto zikamoya. Ngizoconfront izinto zenyama. Ngicela izinto zenyama ukuthi ngemzimbo yakhe saphiliswa. Ngicela izinto zenyama ukuthi usayibona wena umsila kodwa ungiphushe ngoba la ngizofika ngikutshele ukuthi you are no longer the tail but you are the head. You are not beneath but you are above. You are blessed coming in. You are blessed going out. You are blessed in the city. You are blessed in the field. Yabona ngoba ngila namhlanje angizile ukuzokhuluma nezimo zakho from the reasoning point of view. Angizile ukuzokwenza isense here. Ngizokwenza ifaith. Lapha ngime khona ngime emanzini ngikhulumiswe elithi kukhona uNkulunkulu okwazi ukwenza indlela ehlane okwazi ukwenza imfula kwahlongasile. Ukhona uNkulunkulu othezwini lakhe asikho isikhali esibekelwe wena esiyophumelela ngolimo olunakuvukela linokwahlulela. I came to declare ukuthi kungenzeka ukuthi usuyagivapha kodwa push the boat because once you push it kukhona izwi elizosuka from the spiritual dimension liqondane nesimo sakho. How somebody shout hallelujah. Lithi pepe hlala phansi ngifuna ukusho lento ngifuna ukusho lento uJesu mayishumayela la. One of the theories kuthiwa uthi abamphushe ngoba kunezixuku. So ivoice yakhe funeka ishaye emanzini so that it gets echo and then it makes a big sound that will be heard by everybody. Hey bazalwane thanini mfundisi. Ipulpit akusile leyinyanga. Ipulpit akusile labathandazi abahambe bayohlala ezigodlweni beshiya amapulpiti phansi. Gama lika Jesu. Thetha moya. Ngoba kuyahwebwa nje bayahweba. Abahleli ngapha balindele igroup. Abame ngapha balindele imali. Angiyakhuluma mana nginendaba. Khuluma mfundisi. Kodwa namhlanje ngizokhuluma by the power invested in me. Ukuthi bonke abathandazi nabathakathi nenyanga siyagudluka endaweni kamoya. Kungena abantu bangempela. The true prophets of God. Abantu abazofika kunamathambo omileyo. Bame bethi yeni namathambo. Swanini izwi likaJehova. Awukakhulume namhlanje ukuthi we are restoring the altar back to its original place. Hallelujah. Hallelujah. Ume pulpit kodwa awunamlayezo. Umlayezo wakhe imemezelo nje. Lezi igroup God
is raising an army, madoda. Sasindiswa thina ivangeli kuyivangeli. Hallelujah. Elinamandla angaphelile kuze kube imandla. Jesus. Lawo mandla ayaphilisa. Hallelujah. Aphilisa ungena vaselina. Jesus. Aphilisa ungenaso washo. Hallelujah. Aphilisa sifike sime sibhekane nawo. Ogama likaJesu. Sithi siliva negolide. Jesus. Asinalo. Kodwa nginakho ngikupha khona. Ogama likaJesu. Egameni likaJesu Ogama likaJesu. waseNazaretha. Ogama likaJesu. Sukumuha. Ogama likaJesu. Lithi iBhayibheli kwaqina inyawo. Jesus. Kunezwi elizoqinisa inyawo. Ogama likaJesu. Kulabade kuthiwa ngeke behambe. Hallelujah. Basazohamba. Ogama likaJesu. Abangaboni. Hallelujah. Basazobona. Ogama likaJesu. Abangezwa. Hallelujah. Basazozwa. Ogama likaJesu. Oh, somebody shout hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ashumayela uJesu. Mayiqeda ukushumayela. Oh God. Yabona izwi make laphuma. Uma izwi like laphuma ubokwazi ukuthi ukuphuma kwezwi you must have an expectation. Khona abantu abazophila singababekanga izandla. Jesus. Abazophiliswa yizwi. Ozongena ethi I'm tired of being in this situation. Ngikhathele kuba elesi mangathola one word from the Lord. One word. Ngiyazi isimo sami sizoshintsha. Lithi wakhuluma izwi mayiqeda ukushumayela. Wabona ukuthi expectation isiyandile. Wayisethi, "Hey Petro. Thatha amanet. Waphose ejuleni. Ngifuna ubambe NETS nets amanetha ngesingisi." Bese lithi iBhayibheli uPetro wathatha inetha. Uthi uJesu amanetha yena uthatha inetha. Angifuni ungene kulento ngoba kukhona amandla ezwi angasebenza at maximum point, but into eyenza ukuthi angasebenzi at maximum point yingoba ifaith yakho is still at minimal point. Ake ngisho lento Bishop wami. Kunamadoda uJesu akhuluma ngawo, indoda uJesu akhuluma ngayo uthi yatshala imbewu ngasendleleni, yatshala imbewu emhlabathini onameva, watshala imbewu emhlabathini ongathi uyidwala, watshala imbewu emhlabathini ovundileyo. Bese khuluma ukuthi lo ngasendleleni kwafika izinyoni, lo olapha yana ngasemeveni wacindezelwa amava, lo ongase edwaleni wangakwazi ukungena phansi. Bese kuthiwa lo owasemhlabathini ovundileyo wamila. Bese ukhuluma ukuthi wamila 100-fold, 60-fold, 30-fold. Ngifuna ubambe iBhayibheli aliyenza mistake. Lithi 100, 60, 30. Somebody say 100. Say 60. 30. Ngamanye amagama kunabantu abalamukela izwi emhlabathini ovundile kodwa belamukele libenzele maximum results, libanika u100-fold, kube khona elibanikeza u60-fold, kube khona elibanikeza u30-fold. Kwathi ngisho lento ugesi okulendlu umkhulu kakhulu kodwa khona abantu abangathatha lo gesi bebasa amakhetela kuphela. Azi nje ukuthi mase ngifuna intiya ngizoliqhuma lapha ya. Awutsho amakhanta akusiugesi wamaketela lo. Akusiugesi wamaketela. Jesus. Ogesi ubaseyipika, ufaka amakhamera, ufaka amafeno, yonke into ngamanye amagama izwi kaNkulunkulu lifika liready. Ukuthi noma yini ofuna ukuyiqhuma isebenze, make waplaga ezwini izosebenza.
amanet lona ke ulamkela at 30 fold uthatha inet thiwa li receive at 100 fold uthatha amanet yena uthatha inet wayesethi seshikile ubusuku bonke kodwa ngezwi lakho sizofaka na ngifuna ukuvala am I okay I think I'm taking too much time usethi ngizofaka na uma ephosa inet uthi Jesu launch out your nets for a catch not for a try we are not trying here we are catching here we are not trying asizama makuthiwa akulethwa abagulayo asizile ukuzozama sizobabeka tandla mntana sekhaya sobabeka tandla bephile nisekhona bathandekayo because we are here to catch not to try usethi ke uPetro sishikile ubusuku bonke kodwa ngezwi lakho Oh, Jesus. ngezwi lakho ngamanye amagama ngiwafakile amanethe ehamba kodwa angabamba lutho kodwa manje sengizowafaka nezwi lakho ngiwafakile ehamba wodwa ngiwafakile ngineskill ngiwafakile ngineskill sokudoba ngiwafakile ngine timing ngiwafakile ngine equipment kodwa bengishoda ngeintervention kodwa manje sengizokwenza the same thing sengiyenza ne-intervention kaNkulunkulu ngizosho namhlanje ukuthi mhlawumbe uke wayifaka i-CV yakho wangabizwa for interview ngithi mina mawuphuma la awuyibuyisele futhi ngoba manje ayisabuyeli ihamba yodwa ibuyela ihamba nekakaramba uzimu esimlotshayo awunisekhona bathandekayo sokhuluma namhlanje ukuthi ngenzeka ukuthi awuyitholanga ibhasari kalunyaka kodwa namhlanje ngizosho ukuthi into tiyenteka there's gonna be a turnaround God is gonna provide for all your needs awunisekhona bathandekayo Hallelujah. don't amanet wadonsa manje amanet don't amanet she net don't amanet you will be whatever you want to be. You will go as far as you want to go. Hallelujah. You will have as much as you want to have. Jesus. Kwenzenjani angisawafake hamba wodwa kodwa sehamba nezwi ngizwi iBhayibheli lami likhuluma ku-Isaiah 55 Hallelujah. lithi kanjalo izwi lakhe eliphume emlonyeni wakhe abuyele emuva lilambatha kodwa liyaphumelela kulokhu alithumele ukuthi likwenze ngizosho namhlanje liyaphumelela nasemzini wakho liyaphumelela nasebhizinisini lakho nalizwi liphumelela uthe uJohane chapter number 6 verse number 63 umoya ophilisa lathi inyama isizi lutho laselithi amazwi kaJesu awumoya futhi awukuphila sithumela ukuphila ekhaya lakho lezinto ezihamba phezu kwendlu sizokhuluma ukuthi nangu uNkulunkulu engenelela and your time is over. The child of God will walk free. Somebody shout yes. Sizwe uMaria sepheliwa yini watshela abafundi watshela nabantu aba-around ukuthi ngiphuma kuJesu ungiphoxile kodwa lokhu akushoyo noma yini ayishoyo anoyenza ngoba amazwi akhe agcwele ukuphila awukuthi uPetro ngelilanga siyosuka siye kubani akasho ukuthi siyosuka siyephi okay angiphinde funde kahle akasho ukuthi siyosuka siyephi uthi siyosuka siye kubani
Ngoba we are not looking for the location. We are looking for him. Elithi iBhayibheli kuyena siyaphila. Kuyena siyahamba. Kuyena siyithola ukuthi singobani. Nanga umuntu odobayo efaka in amanetha akhe ejuleni. Sengiyavala. Na uma wafaka ejuleni lithi iBhayibheli kwaphuma ofish. Kwathi ake ngiprophet ukuthi nabo ofish bephuma. Igama lika Jesu. Nabo fish bephuma. Oh Jesus. Nabo fish bephuma. Igama lika Jesu. Bakhwale manethi nabo. Waze wathi uPetru ingathi nethi lamlingana. Wabiza omakhelwane. Wathi makhe. Oh Jesus. Woza. Khona into eyenzakalayo eGKC. Namhlanje ngizosho ukuthi mawubuya kusasa Igama lika Jesu. ungasabuyi wedwa. Hallelujah. Ngoba isimangaliso Jesus. sanele loya ngaloya ngaloya. Hallelujah. Isimangaliso Jesus. sanele wonke umuntu. Hallelujah. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Mabebamba Oh Jesus. bebiza omakhenyana omakhelwane kwagcwala ofishi. Kwenze njani? It's God's intervention. I want you to go to 4 people. Tell them God's intervention. God's intervention. Awusumile ungasahlala phansi sengiqedile. God's intervention. God's intervention. Yes, God's intervention. God's intervention. God's intervention. God's intervention. God's intervention. Yabona uNkulunkulu mangangenelela. Sengiqedile. Sengiqedile. Tell your neighbor, uNkulunkulu akangenelela. Mtshela ukuthi it's gonna be a moment. Akakuzwanga. Mtshela ukuthi uNkulunkulu mangangenelela. It's gonna be a moment. One moment ofisha bekho. The next moment senenqwaba yofish. One moment emshadweni uphelile iwayini. The next moment ugcinile limnandi kwaze kwaba manje. Ngithi mina one moment kunowesifazane who has an issue of blood for 12 years. The next moment uthi uJesu banongithintileyo. Bathi usho kanjani ukuthi banokuthintileyo ngoba sonke siyakuthinta. Uthi this moment ngizwa amanzi ephuma kimi. Tell your neighbor it's gonna be a moment. It's gonna be a One moment uBhatimeo akabona. The next moment uthi uBhatimeo angisadingi ukuphatha ingubo zokuba isinqile. Hallelujah. Sengiyabona. Jesus. Tell your neighbor it's gonna be a moment. It's gonna be a moment. I said one moment kuphoze emphandwini wengonyama. But the next moment nangu uDaira sebuza ukuthi ngabe ukusindisile yini uNkulunkulu omkhonza njalo. Oh Jesus. I came to declare uNkulunkulu mayingenelela it's gonna be a moment. One moment ubudla izono uphuza isavana. The next moment Oh Jesus. usuphuza amanzi. Hallelujah. Usuqula uthi hlengiwe ngegazi lemva. Oh Jesus. Awunisekhona bathandekayo. Hallelujah. One moment ade bethi ngeke uzophila isikhathi eside. The next moment usuphila lapha elithi iBhayibheli umuntu ekuKristu Jesus. uyisidalwa esihle. Hallelujah. Okwakudala Oh kujulile. Jesus. Bheka sekuvela okusha. Hallelujah. Tell somebody it's gonna be a moment. It's gonna be a One moment. moment ububalekela izitha zakho. Kodwa the next moment izitha zakho ziyoza ngendlela eyodwa. Kodwa ziyobaleka ngendlela eziyisikhombisa. Hallelujah. One moment ubungasebenzi. Oh Jesus. The next moment usuyasebenza. One moment Hallelujah. ubugula. Oh The Jesus. next moment usuyaphila. Hallelujah. One moment ubungawathola amathenda. Oh Jesus. The next moment amathenda eza kuwe njengemfula. Hallelujah. One moment awunamoto. Oh Jesus. The next moment usuneyimoto. Jesus. It is not by might. Hallelujah. It is not by power. Jesus. But God Hallelujah. is intervention. Oh Jesus. Igama lika
God's intervention. Hallelujah. God's intervention. Hallelujah. God's intervention. Hallelujah. Hila makashatana. Igama lika Jesu. Yizo khona izinto ezishintshayo. Igama lika Khona Jesu. izinto eziguqukayo. Igama lika Jesu. uNkulunkulu Jesus. engenelela. Igama lika Jesu. uNkulunkulu Igama lika Jesu. engenelela. Igama lika Jesu. Enamaphakethe nakho. Igama lika Jesu. Ungena kwi-bank account yakho. Igama lika Jesu. Ungena emzini wakho. Igama lika Jesu. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngenyawo sonke sengiqedile. Fundisa ufanya ozome eduze kwami. Ola makashata. Izomandla kaNkulunkulu. Namhlanje abagulayo bayaphila namhlanje. Igama lika Jesu. Namhlanje you are saying bye bye to your disease. You are saying bye bye to HIV/AIDS. Igama lika Jesu. I said you are saying bye bye to cancer. Igama lika Jesu. Umdlavuza namhlanje. Kukhona izwe linamandla. Jesus. Elikwazi ukuguqula izimo. Igama lika Jesu. Ekuthiwa zenzeki. Igama lika Kodwa Jesu. sizotha kungenzeki kubantu. Jesus. Igama lika Jesu. Bengingathanda ngingasaphuma umuntu kodwa makukhona i-edge it's fine. But khona into uNkulunkulu ayenzayo la. Khona into uNkulunkulu ayenzayo la. So khulekela abagulayo nongasindiswanga ngifuna kugijima eze phambili njengamanje. Kukhona amandla akwazi ukushintsha impilo yomuntu. Kukhona amandla akwazi ukuguqula izimo. Hallelujah. Ushakatana bakasika rekatana beboshianta ribakatana basaya ribakatone beshika oramasianda la babosheke rukotono baboyente katana bakashika ekamaniga Jesu wase Nazareta abagulayo bayaphila abangezwa bayezwa abafile bayavuswa ikasimulo yakho ikhwelekile nitende iba moshande yana bakasika ngicela bonke abagulayo bakhitshe beze phambili bonke abavalekelwe izinto zabo beze ngaphambili bonke abanezimbe bonke abanezimbe emshodeni abagijime bonke engasathandazeka bagijime makunezinto zakhe ezivalekile gijima zozozo wase ngaphambili kunamandla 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 kunekazimulo kunamandla kusharaba yana namansika mukufika phambili uvula umlomo uthandaze uvula umlomo uthandaze uvula umlomo uthandaze ibandla emuva ngicela kushaya izandla lithandaze abanye babiza igama lika Jesu abanye bathi ugcwele abanye bathi bayede abanye bathi uyaphila abanye bathi mashara bakhathala baba Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. look at me aningibeka bazalwane sizokwenza into usathane somnyakazisa ngicela ngabe sababikho manje ozoyiminda njengamanje kunamandla akhona ngicela abantu emuva abaconnect mesela abala phambili ama-asha gijime ngoba asobabeka abanye izandla kusho izifo kusho amakhanda kusho icancer kusho ushukela kusho lokuhlobo lezifo kodwa ngicela nje 5 minutes soshaya izandla non-stop kuyathandazwa non-stop 5 minutes 1 2 3 go shaya izandla ufuna umlomo Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. In the name of Jesus. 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 Igama lika Jesu. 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 In the name of Jesus. I am upon you. There is anointing upon you. Igama lika Jesu. Receive your healing in Jesus' name. Igama lika Jesu. Receive your breakthrough. Igama lika Jesu. uNkulunkulu uyangenelela esimeni In the sakho. name of Jesus. uNkulunkulu ofohlayo. Igama lika Jesu. uNkulunkulu oyibhali Oh phakazini. Jesus. La kuthiwa kudlula khona uNkulunkulu uyangena khona. Igama lika Jesu. Ziyalunga izinto zakho njengamanje. Igama lika Jesu. Connect spiritual. Igama lika Jesu. Ungayeki ukuvula umlomo wakho In the name of receive Jesus. amandla kaNkulunkulu ehlela phezu kwempilo yakho. Igama lika Jesu. Khona umlilo phezu kwakho njengamanje.
kunamalanga momlilo ashisa izifo noma ngathiwa yiluphi uhlobo lesifo ngegama likaJesu siyalapheka lithi iBhayibheli ngemvimbo yakhe saphiliswa. Amukela ukuphila in the name of Jesus. Amukela ukukhululwa in the name of Jesus. Namaketanga akubophile in the name of Jesus. Rabashanda kababashata. Ribo sheke teke teke babasata. Riba bayata takalabahanta labashi. Baba ngcwele uNkulunkulu wethu namandla onke, uNkulunkulu wethu enkazimulo. uNkulunkulu khona nakule ndawo. Ongahlulwa ilutho. Onamandla okwenza konke. Baba ungcwele siyabonga ukuthi isandla sakhe sinamandla. Siyabathinta abantwana bakhe egameni likaJesu. Siyaguqula impilo zabo njengamanje. Siyashintsha amakhaya abo. Abanye bayaphakama namhlanje. Abanye baphuma emgodini namhlanje. In the name of Jesus, there's turn around in your life. In the name of Jesus. Shaya isandla kakhulu.